Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethe nezinto. Amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje itsizwa zimbiza ngonduna kaNdaba. Hayi khona yasuke yahlala impungu zihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela Ndaba. Isizwe kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kaNdaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenze. Ngimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel. Ibizo lami umlekeleli umfoka mbanje, umshana wakofuze fulele umashiya amahle. La kwagqitshwa khona inkaba yami umzukulu kaMdumo igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kanti insizwa zingibiza ngonduna kaNdaba, untombezi yamncumela, unsizwa siyamkhomba, silwane esincane saphuma ehlathini ekseni kovivi sasivuthulula ngoba sigcwele amabethe. Ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhanda kancane sonto nogqamgqama usathenka kale lakha lathi ngahamba lithe selosithe lathi ngahamba uphunga elimnandi lesinto elizwakala njalo meke wavula umlomo umjabulelo umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka kuthi faca angime khona la. Uma kukuthi umusha kule channel bafowethu ngicela wenze ubulungiswa ushaya ibutton leli libovu uthi subscribe wenze lokhu ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole. Mawumusha futhi kule channel sifundisana ngezinto ezithinta isintu sethu sina njengabantu abampishoyo, sike sicathulisane nje bafowethu, sikhumbuzisana ukuthi okhokho bethu ikuphi laba bekade behamba khona ukuze nathi sizokwazi ukuthi sizame ukuthi sihambe kuyona leyo ndlela okhokho bethu abakade behamba kuyona. Asithembeke bafowethu ukuthi abantu baphephile. Wonke umuntu ubebona endabeni ubhedubhedu okade kwenzeka kusizwe sonke sikaMthaniya nale kwaNdonga ziyaduma. Kulungileke bafowethu angeke ngangena ngigxile lapho ngiyimpunga yesintu, kodwa engikubongayo nengikuncomayo ukuthula kwesimo njengamanje ukuthi isimo sesithulile, abantu bazokwazi ukuthi baqhubeke nempilo, sizokwazi ukuthi siqhubeke senze izinto. Uzokhumbula ukuthi uma umbukelo wempunga yesintu TV usuke umuntu onothando lwezinto zesintu, uma umuntu ompisholo kukhona izinto ezizidingo zamagceke emizi yobaba bethu nomkhulu bethu. Uma kukhona izidingo zasemagcekeni emizi yasemakethu uthola ukuthi kwesinye isikhathi amandla thina sinawo njenganabantu okukwazi ukulungisa lezo zinto ezizidingo emagcekeni emizi yobaba bethu. Omunye umuntu ukuyenzeka uthola ukuthi amandla kanawo kodwa ithongo bese lithatha libeke emuva, akhohle ukuthi impilo yakhe naye njengoba ephila inike inkomo kubantu abadala bangasekho. Lo msebenzi azowenza akawenzeli yena kodwa uzobe wenzela abantu abadala. Bese umuntu akhohle ukuthi ahamba emisama afika aguqe, ahamba esibayeni afika aguqe athemeleze, akhulume nabantu abadala bamnikeze inhlanhla ukuze ezokwazi ukuthi lo msebenzi odingakalayo phakathi kwekhaya akwazi ukuthi awenze. Bamnikeze amandla ukuze lo msebenzi odingakalayo akwazi ukuthi awenze. Omunye ke njengoba kade kukhona lezibhedubhede kade sizibona bafowethu, wonke umuntu ubebona ukuthi abantu bebehamba baye emaplazini, bayahamba baye kotapa imbuzi, batapa amagusha, batapa inkomo njalo njalo. Omunye umuntu ke nawo utheme ecabanga wathi emagcekeni omuzi wakithi khona umsebenzi kufanele ukuthi wenzeke, kodwa manje amandla wekho. Uma sekuvela lethu belinqa isivele lokotapa, nama ke ngihambe ngotapa imbuzi nangempela wabuya nazo zantathu ngoba kudingakala imbuzi ezintathu kulomsebenzi afuna ukwenza. Wahamba wayakotapa nenkomo wabuya nayo. Umbuzo kokhona uthi kungabe impunga yesintu njengoba mina ngihambile ngayakotapa ngabuya nembuzi, ngingakwazi yini ukuthi ngiwenze umsebenzi emagcekeni omuzi kaBaba? Bafowethu, ngokwesintu sethu umsebenzi awukwazi ukwenza ngemali ongayitholanga ngendlela eqondile. Awukwazi ukwenza ngesilwane okanye ngembuzi okanye ngenkomo owazi kahle ukuthi uyitholanga ngendlela eqondile. Ngoba uma uzowenza wena ngaleyo ndlela abantu abadala ngeke bazibawumukele. Kuzofana nokuthi kade udlala. Uma umuntu ukwazile ukuthi uthola imbuzi ngalendlela oyithole ngayo oyitapile,
yazi ukuthi ngeke ukwazi ukwenza umsebenzi ngaleyo mbuzi. Abantu abadala bafowethu bafuna into ehlambulukile, bafuna into engenazi inyembezi. Ngoba uma kuukuthi wena unethemba lokuthi ngoba naku uhambile mhlambe wayakontshontsha inkomo, ake sithi ke mhlambe ke sikushiyele kokutapa. Uhambile wena wayakontshontsha inkomo. Ngesizathu sokuthi ufuna ukuzokwenza umsebenzi, wantshontsha imbuzi. Ngesizathu sokuthi ufuna ukuzokwenza umsebenzi, lo msebenzi ngeke uzophumelela. Ngishiya icala emzini womuntu, awukwazi ukulihlawula ngembuzi okwebiwa. Awukwazi ukulihlawula ngenkomo yokwebiwa. Ekusuke kufanele ukuthi ukwenze, kusuke kufanele ukuthi usebenze. Uthenga imbuzi ngezithukuthuku zakho, uthenga inkomo ngezithukuthuku zakho, ukuze konke okwenzayo ngaleyo mbuzi noma ngaleyo nkomo kuzokwazi ukuthi kwamukeleke kubantu abadala. Ngoba uma ungakwenzanga ngezithukuthuku zakho angeke uze kwamukeleke. Omunye umuntu uzothi ngihambile mina ngabo intshontsha lenkomo izithukuthuku zami lezo. Yebo siyavuma, kodwa akuhlambulukile, kuyicala lokokwenzile. Abantu abadala akabafuni ukulungiselwa ngento eyicala, bafuna ukulungiselwa ngento eqondile. Bengithi bafethu ake ngisike nje lijikayo ngesizathu sokuthi sibabonile abantu futhi bangishayela mina njengempunga yesintu, bayabuza ukuthi lezi zinto esizithole kanje kufanele yini okuthi sikwazi ukuthi silungise izinto ezamacala emagcekeni emizi yobaba bethu. Impendulo ke bafowethu ithi cha, awukwazi ukuthi uzolungisa ngento oyintshontshile, uzolungisa ngento oyithole ngongemthetho. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ngingezwakali kabi, kodwa ngiyimpunga yesintu ngikhonela kona bafowethu ukuthi ngiluleke la ngingaluleka khona, ngifakazise ukuthi isintu sethu sithini ngaloko osuke ukubuza wena njenganomuntu, ukuze konke sikwenza abafowethu sikwenze kuqonde. Asibonge kakhulu kubafowethu ngokunubuwela umfanekiso oqoqoshiwe. Ngiyacela unudlulisele kwabanye ngoba nakubona uzokwazi ukuthi ube usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Nencwadi zempunga yesintu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini naseMgungundlovu. Mawukude nale ndawo siyakwazi ukuthi sikuthumelele zona. Uma kuukuthi futhi uyafisa ukufika kwimpunga yesintu nizohlala phansi ikuchushise, uyakwazi nakhona futhi ukuthi ufike khona emphelandaba, sihlale phansi udaba lakho silicubungule, sikunikeze umhlahlandlela. Ake sithi ke nje impunga Ay, bantu abakithi abadala